ISelect Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSihle. Sizolalelwa namhlanje sicela isiphonsela inselelo isinqumo sokuba lo wayengumongameli uMnumzane Jacob Zuma abuyele ejele ukuyoqedela isigwebo sakhe sezinyanga ezu-15. Lesicelo sifakwa abameli bakaZuma nomnyango wokuhlukaniswa kwezimilo lapho bephonsela isinqumo senkantolo enkulu ePitoli esiveze ukuthi kwakungekho emthethweni ukukhishwa kukaZuma ngoshwele wokugula. Ijaji Elias Matonjane lenqume ukuba lesicelo silalelwe namhlanje. uZuma wadedelwa esadonse izinyanga ezimbili zesigwebo sakhe sezinyanga ezingu-15 esejele ngecala lokudelela umyalelo wenkantolo yomthetho-sisekelo. Kanti masiqhubela phambili, abantwana basendlunkulu kwakhangela amankingane emakhonanda ngokuthi undunankulu waKwaZulu-Natal uMnumzane Sihle Zikalala uxova umndeni ngoba akayibalanga imoto kaNdlunkulu Mantombi Zulu ongasekho kulezi azinike ondlunkulu abayisithupha. Lokhu kuvela ngesikhathi Zikalala enza umcimbi wokunikela ngezimoto nokwethula uhlelo lokulungiswa kwezigodlo esiyamthetho esidala Olundi. Umntwana wobukhosi bemvelo Zulu ozalwa nguNdlunkulu uMantombi Zulu okhotheme ngo-April uthe kusobala ukuthi uZikalala ukhekheleza nengxenye ethize yomndeni. Lo mcimbi ubuhanjelwe nguNdunankulu kanye nondlunkulu ababili uNompumelelo Machiza noZosileyo Kamafu, kanti abanye ondlunkulu abafikanga kodwa kuyavela ukuthi nabo bebemenyiwe. Izona mbukeli wethu sikuphathele zona osukwini namhlanje. Siyacela uqhubeke uye page lethu ku-YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe umbono wakho. Mina nginguSihle, le iSelect Africa TV.